abafundisi, abafundisi, omama nobaba, abantu abasha egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Lo phambili umama Mthembu. Ngithanda ukuthatha leli thuba ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa wakhe angenzele wona. Kunevesi elapha yakusililo, usililo 3 uvesi 22 othi umusa kaJehova ukuba asiqediwe ngokuba ubele bakhe abopheli. Amen. Ngalelo vesi ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi wangenzela umusa kusukela ebuncaneni bami. Angizalwanga-ke mina ensindisweni, insindiso ngiyithole sengimdala, kodwa mangibheka emuva ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi uke wangihlenga ey'ntweni ey'ningi engike ngangena kuzo, wazibonakalisa enguNkulunkulu othembekileyo. Akavumanga ukuba kufike isikhathi sami noma kushaye isikhathi la ngifa khona ngingazanga naye. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nokungena entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa imfundiso ubaba uMfikande asifundisa zona. Ngike ngabona ukuthi indlela ebengihluleka ngayo ukungena emkhosini, mina umkhosi bengawungeni. Mangungenile bengungena usuku olodwa futhi nakhona ngazi ukuthi ngo-6 ngizodla. Kusukela ekuseni nje ngizolokhu ngibuka isikhathi ukuthi awakashayi u-6 ngiyodla. Kodwa mangifika la ekhaya ubaba wafundisa ngokuthi mawusemkhosini yini okumele uyenze. Ngathatha isinqumo sokuthi nami ake ngilandele ngenze lokhu kuthiwa akwenziwe. Ngambona uNkulunkulu engipha amandla, ngabona sengikwazi ukungena 21 days. Ngathi uNkulunkulu mkhulu ngoba nami ukwazile ukuthi angipha amandla okungena emkhosini. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.